Wenza yini oyenzayo kahle kahle kulomkhakha? Mina kahle I'm an escort ne. Kubizwa ngomqwayizi ngesiZulu okanye umahosha. Bahlukahlukene ke omahosha ababukeli, bahlukene kaningi futhi kwamina ngeke ngize ngibaqede. Kunabantu abasebenza lo msebenzi abasebenza directly, bese kuba nabasebenza indirectly ne. Lo directly lo ozokutshela iprice before you even go eroomini yakhe ukuthi yena njengoba nizohamba uzodinga le mali ukuthi ne. Nisakhuluma efonini. Yes, nisakhuluma efonini. Mase kuba yilo indirect. Lo indirect ungamthola eklabhini, umphuzisa utshwala uhambe naye okanye ungamshela aqome ngoba nakhe bona ama benefits kuwena yabo. But once lawo ma benefits lawaphela, trust me uzohamba lo muntu kanjalo uzombona ngokuthi uzohamba ku relationship, like she won't stay. Lo zomthatha eklabhini mhlawumbe uzo expecta ukuthi umphuzise yabo naloko kusawukudayisa but indirectly yena she prefers utshwala than the real cash ne. So nakhona la kulomsebenzi njoba ngisho ukuthi siwenzele izinto ezingafani. Khona osuke efuna ukuthi akwazi ukuphila, mhlawumbe uthola ukuthi akana ngisho umntwana, so they just wanna have fun ukuthi akwazi afford ukuhlala eflatini, akwazi ukufaka inzipho akwazi ukuyophuza. Mase kuba khona oneyidingo like the real needs yabo ukuthi ufuna ukusupporta unengane unomndeni nakho konke. Yeah.